Angisoze ngaveza lawo masimba mina. Angona plus 17 mina. Lonto is more private. Ngiveze. Mina ngiveze into. Kodwa mawufuna ngiveze, provoke me. Maw provoke me, I'm going to give a warning. Qala, mase ngitshela abantu, mase ngidila nawe Mgibe, ngingena through Facebook, ngize YouTube, ngigcine TikTok, angiqali TikTok. But King engubona kuwena King awuthandi ukulungisa izinto, because if uyathanda ukulungisa izinto King, ngabe uyayilungisa izinto naNosiya, because niyazana noSiya nineyimfihlo futhi eyiningi naNosiya. Uyabona ukuthi umfana wami ethi ngiyayithanda mina, lalela Mgibe ungiphazamisi. Ngicela nawe kusasa wenza ivideo ungidalapha. No matter you rubbish fucker, enza ivideo ungidalapha. Uyabona lo mdalapha iyakucheck ukuthi ungakanani. Mina lo ngaqala akawubuze koSiphingo, mina ngiqala emasaluni eSiphingo lapha ya. Ngibhekene nenyanga yayisathwa. Angenanga mina ngecash lo mkhakha. Ngingene mina ngo-fire by force. Uma nina nizofuna ukungimasaja la nithi king akusebenzi la. Lana kusebenza inkani, umshovu wenkani kwabanenkani. Kodwa yabona le Hennessy lena iyayenza inkinga le Hennessy. Uyiboni? Hayi King, kodwa hayi ngaba ngishilo King mangena ukuthi na King uhablile King. Ngishilo mangena King ukhothile. Uyamdakela Mgibe. King. Mgibe wena mdala vele wena kade waba inombolo wena. Kade wena inombolo wena. Wena ekhumbula ivideo yami wena uthi mina ngudokotela welonda kuphela emhlabeni jikelele, ngidila nezilonda ezivuza igazi akaze fokolo. Uyakhumbula ungidakela. Impela phela King lapho King like yonke into ehayisamba kahle King, and futhi vele phela King vele kunjalo King vele nami ngikwazela kuzo ilonda King. Mgibe uyindoda mfethu, Mr. Jokes. Uyabona mawazi lo background. Hayi indoda mfana. Into engameja ngazo ngoba kulo mkhakha wethu awukwazi ukuvela ufike nje uthi inkunzi. Umkhulu ungakuvezanga. Bathi lamasimbo kuhabula isuse liyona. Uma uthi angihabule mina nginebhala kwami. Ngicela uBhameni bangilethele. Yakwami. Ubabone futhi befika la. Yabo. Mina no chef la kwami, mina ngiphekelwa go-auntie, mina umfazi wami is not a cooking type mina. Angikwazi ukulingana abantu mina shisa amabhodwe. Angiphili farm side mina. Umfazi wami ngimthanda mina akeze la because ngifuna mina naye sizo strategizer. Mina nezozi lakhe simamisana. Hayi ukuthi azoba isigqila se cooking type la. Angiqasha abantu abazokuholela abawu2 babe cooking type. Akomfazi oba isigqila mina. It's very precious to me. Very precious. What I enjoy, she must enjoy too. Up until I'm dagale my dawa here. But my son respect her. She must enjoy what I enjoy. Oh my enjoy, let go it up. She must also enjoy too. Oh my enjoy, enjoy letelo. She must also enjoy. Yena my respectile as the king. Mina must always adore my precious wife. Not as a cooking type. Not as a cooking type. Ngibona mina insizwa la iziposte ngikaniwe. Umfazi wami uzongiphekela, umfazi wami uzongiwashe. Baba, sekhona imishini ewashayo. Can't you afford the washing machine? Kumele ingane yabantu izowasha. Engathi siphila ngesikhathi sokhokho. This is 2026 baba. Thenga umshini khokhela ugesi, umshini wash. Umfazi akaphume sayoneka. Makuthi ukhona maye emsebenzini asicele uanti osizayo akhiphe ilona inekwe. But awukwazi ukusitshela ngamasimbo osiko ukuthi osikweni kwakunje kunje. Labantu bakudala bayihlalela labelele khona le lifestyle yethu. Bayahlala ukuhamba ngelimozini na. Bayahlala ukuhamba ngamabhanoyi. Abalitholanga ithuba lamabhanoyi. Ngitshele mina ngedlozi elingaligibela ngebhanoyi. Idlozi sekumele likhwele kumina
mangibela ibhanoyi idlozi alikotele kumina mhlambe ngebhanoyi fact of life baba hayi lezi zinto ekuthiwa emhlabeni zitshela abantu ezingekho lezi zinto lezi mina mgibe mawunami prepared to learn uyabona mina I'm only a person uyabona mina bangathoke ngabantu ngabe umuntu uyangibuza mina athi we king yabona mgibe lento yenzile ungibuza you are a man amen amadoda awayeke ukuwashisa abafazi imshini yokuwasha yo 4000 tenga la masimbe imshini abafazi akuzona igqila akona ama slaves babengawasha komkhulu engekho imshini ngine unawo umshini wokuwasha la King ngisalokuzana ngisavulela isithandwa sami igede King phendula umbuzo unawo umshini wokuwasha yes or no akuphasa angibuzi izandla ngibuza umlomo umshini wokuwasha akunayo onto leyo King lonto leyo igugisa impahla King usho bani usho mina King uzwe ngabantu abamfethu ukumbona umuntu ongenamali mabethi hey why bekuhlule ngayakho ethi hayi ngoba bathwele mina ngithwele ama excuses siwaziyo uthini umuntu beyivikela kwagugeza abani impahla ezabani kanti uthenga oship wabani kanti uthenga oship line yini wena abanganweshulwa umshini kanti imbanga sicela kanti ugqokane impahla mgibe ugqoke impahla ezingagugiswa nje ukuthi ziphendukile zabheka phansi zabheka phezulu zabheka phansi ziyaguga kanti oship line lapha King senga afforda imoto King bese ngaw afford umshini wokuwasha King ahlahlahle cha ngithi unawo yini yes or no King ngikuphendula yabona ke King inkinga yakho King ngikhuluma nawe King uhlihenese King ngikuphendulile King awungiswa King uyimaki ake uphendule ngilokhuzana ngento eqondile ukhona noma ukho hey King ngiphendulile nje ngicela ukukuthengela uma ungekho ngicela ukuyeka uma ukhona ngukuthenge noma nguyeke angiboni siyawudinga King kodwa nangu nomama angesa mhlawumbe ngimbuze but angicabanga ukuthi ungangihlanganisa umfazi wakho hayi umfazi wakho mgibi wena efuna umgoqo masani nodwa ungamufaki kwipublic ngempela uvulela iminyango bawavalile awuvalile iminyango ngifuna ngezinto yagibela lo muntu akade uyindoda mfana yabona uma unefamily edlala kanje amgibi uyayiwina inhliziyo yami hayi uyindoda mfana inkunzi hayi bana uma unefamily ngiba if you are a family man unemoto nomuzi ufuyile unabasebenzi hayi mgibe kumina ungangidakela lapha la ngoba kodwa yabona nje ngibonile mem ahla uyindoda funa ke sibone my King hayi uyindoda mfana hayi okunye King ebengifisa ukubuza King umuntu obegxile kakhulu ku Facebook engawuthandi uTikTok yini King yakwenza wagxila kangaka ku TikTok King yakwenza ngephela njani yini Facebook social media ima yini uFacebook social media yini TikTok social media shooting sa social media yes musa ke wena ukubheka amakamelo uyapha kamelweni ufunana emakamelweni ngisehlala la ungaya emakamelweni but King according to me I think you are doing very well usengale why ngisho njalo ngoba la ku TikTok King ziningi izinto la kungena khona igama lakho ngendlela engekho right no igama lami ngifuna lingene kakhulu ukuze ngiyibone ukuthi ikuphi la ngenza khona wrong ikuphi right khona inkinga ku Facebook akukhulumeki nabantu kanje ku Facebook buzo ozwa mina ngize ngiqede kodwa u TikTok uthi anginike ipublic ithuba ba comment baba vele
Mgibe ngeke ngihlale ngiright mfethu. Mhlambe khona into ozoyisho. Okay, ngoba ngiphambi kwabantu ngididise ngathi angikuzwa kodwa mase ngingedwa ingidli ngoba sibhekanile nawe. uFacebook awesinikeza ithuba lokuthi sibonane kanje Mgibe noma imini ongazi likhona into enjalo. No, angazi King, angigxiyanga kakhulu kuFacebook. Siyafana sazi. Yeah. King, mhlambe uma ngingabuza, uthwele King? Yes. Uthwele ngani? Ithwele amandla. Nawe uthwele wena. Wena wathwala iziqu nje ngingangayibona ivideo bekuthwesa iziqu euniversity noma nginamanga abakuthwasanga. Hayi King ukuthwesa kweziqu nalokho kwenu kwenyanga kokuthakatha kufani King. Kuhluke ngani? Thakatha lokho. Okwami King okukufunda okwenu okuthakatha. Ngithi ukuthwala kuhluke ngani? Ukuthwala King kungaba izinto ezahlukene King, ukuthwala iziqu. Ngicela ukufundisa manje. Ukuthwala lokhu kokuthakatha kufani. No, kumele ngikufundise manje. Uyabona mawuthwala iziqu. Usuke sewuthweswa amandla. Yebo ingalifuna wena ngeke umshayise away. Okay, amandla ani King okuthakatha? Ukuthi no, uthwesa amandla omnqoba. Ukuthi from today hamba uyobhekana nempilo. You must do right to the community. You must lead the community to the right path or right route. You must be able to use what you have learned to achieve what you want. Okay. Ngapha emkhakheni ka spiritual usukuthweswa amandla wokuthi nanka amandla manje. Ngobela abantu abazofika bezofuna usizo banika abantu amandla ukuthi la kumele behlisa umoya bowehlisa la kumele bafaka inkana boyifaka la kumele bazwane emndeni abazwane la kumele bayimela bayimele la kumele banqobe izilwane zabathakatha bayinqobe. Uthweswa amandla emfundweni, uthweswa amandla ka spiritual. That is why if you are well learned kumele as well be supported by the ancestors or the spiritually journey. Okay. Mina ngathwala ngokuthi into esengiyishilo ayibe njalo. Mangithe kuzogcina mina kugcine mina. Mangithe umuntu engimsizayo uzonqoba kanqoba. Mangithe ngebakuthinta abangakuthinta. Amandla. Abanye abantu amandla bathwele ngamadlozi abo. Umuntu kuze athole amandla kumele ashisa impepho acele edlozini bese idlozi lamthwasa amandla. Abanye abantu bathwele ngoJesu ukuze athole amandla kumele amemeze igama lika Jesu. Sometimes azaye ngisho enkonzweni umfundisi athi Thabatha athi yena I receive bese yonqoba. You receive power so that you can conquer. So King kulokuthwala kwakho abekho nabantu oswababulala. Uhlangana lapho ukuthwala nokubulala ngoba ukuthwala amandla ukuthi inqobele abantu uhlangana nokubulala. Mhlambe ngicela ungichazele ukuze ngikuthole uthini. Ukuthwala nokubulala because ukubulala kona ukuthwala eliminate abantu abathile. Uyabo? Let's say unabasebenzi, let me make an example to you. Let's say uref une team 11 is a ground including mhlawumbe goalkeeper. Umuref ezobulela umuntu oyedwa uyathwala noma ilimaza yena. Let's say uref uyakhishwa umuntu either ngo red card noma uthi hayi akaphume lo ngisamfuni kusale 10 people versus 11. Amandla noma ibhadi lonto. Hayi phela kwabanye kuyibhadi phela vele. Lalela lemhlabeni umuntu nomuntu unedlozi lakhe. Umuntu Mgibe ubaluleke noma eyisitha kuwena. Uyabona Mgibe mangathiwa abekho abantu abayizitha nabagxekayo. Mhlambe lo live ngaba ukho namhlanje. Mhlambe wena ngaba ngishonga ukuthi ngibusi. Uyazi why ngithi ngibusi?
ngithi ngibuze ukuze urepresente labantu abangigxekayo. Ngithe abangincomayo abami. Ngifuna abangigxekayo. I want to deal with them and answer them. Emhlabeni uzobulala umuntu. Lo muntu ombulalayo kusasa bezoba usizo. Noma engafundile, mhlambe bezoxova udaka yakhiwe indlu oyifunayo. Wena ukhetha ukumbulala. Mhlambe bezokuphushela inqola eSpa. Wena umbulalile. Umbulalile. You are ukubulala kuthiwa eliminator. You are minusing people whom you might need in the future. Okusho ukuthi mina ngibulali mina ngoba bonke abantu ngiyabadinga. That is why ibongo zami zithi ngithanda ngize ngithande nabangangithandi. Ngoba nalabo angithandayo bake bangangithanda. Kodwa namhlanje sebeyangithanda. Nalo ngangifuni uyoza ngithanda. Asizela abantu